Sikubingelele sikwamukele namhlanje kule nkundla yethu ihlangana Zulu. Uma kuwukuthi usubuya magemgemu siyabonga. Uma ukuthi okokuqala uhlangabezana nathi saze sajabula ukukubona. Namhlanje sizokhuluma nge-knowledge economy esingakuchaza njengokuthi umnotho oncike elwazini. Singaqhubeka siwuchaze njengokuthi kuwuhlelo lokusebenzisa nokukhiqiza imikhiqizo eyahlukahlukene usebenzisa ulwazi noma ubuhlakali bomuntu othize noma abantu abathize. Ukuvumela ukuthi ukwazi ukusebenzisa kakhulu imiphumela yocwaningo lwesayensi kanye nokuhlanganisa ucwaningo olusetshenzisiwe. Kulesikhathi samanje-ke esilawulwa kakhulu ukuthi wazini. Amazwe amaningi omhlaba asethuthukile noma athuthuka ngamandla asebenzisa kakhulu lolu hlobo lomnotho okuwulwazi olukubantu abathize noma ulwazi oluphethwe iy'nhlaka ey'thize zomphakathi, kungaba ezikahulumeni noma eziy'mele, kodwa ey'sebenzisa kakhulu ucwaningo oluthize. Iyona ndlela-ke abayisebenzisayo ukuthuthukisa umnotho wabo udlondlobale uye phambili. Kubalulekile-ke ukwazi ngalolu hlobo lomnotho ngoba noma ngabe kuthiwa usebenzela uhulumeni noma inkampani ey'mele, lokho kusuke kuqanjwe uwena, unalo ilungelo lokuthi ukuvikele ngama-patents noma usebenzise imithetho encike kwi-intellectual property noma imithetho ehambisana ne-intellectual property. Konke okusuke kuqhamuke ngawe unelungelo lokuthi ukuvikele ngoba kusuke kuwumqondo wakho kahle kahle. Izibonelo nje esingayibala zabathize abaqhamuka nemibono ethize. Singabuka nje udaba Owen Ndlovu, lo owaqhamuka nombono we-Song of the Year kuKhozi FM. Bathe sebehlukana naye noma engasasebenzi khona, wasusa esinamathambo elwela amalungelo omqondo wakhe. Abaningi abaqondanga ukuthi kwenzakalani. Ngiyakhumbula nje ngesikhathi luqhamuka lolu daba kokuqala, waphenduka isitha sezwe lonke umnumzane Owen Ndlovu ngoba yama ngempela i-Song of the Year, wangahlukani unyaka ngesimo sokuthi wayeselwela ilungelo lomqondo wakhe. Kuphinde kuzoba udaba lukamnumzane uNkosana Makade, lo owaqhamuka no-Please Call Me kwa-Vodacom. Naye impela impi ibambene ngey'hluthu phakathi kwakhe no-Vodacom. Ufuna amalungelo ka-Please Call Me nje wakhe aqhamuka nawo. Le nto-ke iyakukhombisa ukuthi kubalulekile ngempela ukwazi ukuthi umhlaba uhamba kanjani njengamanje ukuze nawe uzokwazi ukulwela okungokwakho. Uma uzoqonda-ke ububanzi be-knowledge economy, lokhu kuyakusiza ukuthi ukwazi ukudlala kahle amakhadi akho nawo uma kuza kuhlobo lolwazi onalo. Ake ngenze nje umzekelo, ake sithi uneziqu zobunjiniyela. Okujwayelekile ukuthi uma kade ufunda
wathola kungaba idiploma, kungaba i-degree, ukuyofuna umsebenzi. Kodwa uma uzosabalala ngokucabanga, lokho kuncike ekuthenini ihlobo luni lolwazi onalo. Ungakwazi ukudlala amakhadi akho ngenye indlela engakubeka emathubeni angcono kunomunye umngani wakho noma kunomunye umuntu, kunokuthi uyofuna umsebenzi ngeziqu zakho. Usangakwazi ukuthi uvule inkampani, kube inkampani efuna umsebenzi, wena uqashwe inkampani yakho. Lapho usuyibeka ethubeni lokuthi ungawuthola umsebenzi uwena, ungawuthola futhi umsebenzi uyinkampani yakho. Inyamazane uyinkanka ngapha nangapha, uma iqabula ngapha ungakwazi ukuyibamba ngapha. Ingxenye leyo ongayisebenzisa ukuyibeka emathubeni ukuthi ukwazi ukuthola umsebenzi ngalolu lwazi onalo noma ngalezi ziqu onazo. Okunye ongakwenza, ungathatha lolu lwazi lwakho lobunjiniyela ulisebenzise ukucwaninga, uqhamuke nezixazululo ezahlukahlukene emphakathini. Emphakathini yakithi-ke ziningi izinto eziyinkinga ey'dinga iy'xazululo. Ungathatha lolu lwazi olutholile noma olufundile esikhungweni semfundo ephakeme, ubuye nalo uze ey'ndaweni zakithi uzobuka ukuthi iyiphi inkinga ekhona la ongakwazi ukuthi uyixazulule. Uma usunesixazululo sayo, usuyasithatha uyosidayisa, usidayisela umphakathi noma usidayisela inkampani ethize noma usidayisela uhulumeni, omasipala, kanjalo kanjalo. Okunye ongakwenza, ungabhalisa imininingwane yakho kuma-platforms, ama-platforms okufreelancer afana no-Fiverr, o-Upwork, o-Freelancer, o-TopTal, o-Jubil, namanye esingawabala, ongawasebenzisa ukuthengisa uhlobo lolwazi onalo kwabalidingayo umhlaba wonke jikelele. Ake sibuke-ke ubungako be-knowledge economy noma isikali sayo umhlaba wonke. Uma sizobuka nje uhlobo olulodwa lolu lwe-intellectual property, imakethe yakhona ezweni elilodwa nje okuyi-United States of America, imakethe ye-intellectual property ibibiza u-62.18 ezweni elilodwa nje nakhona uhlobo olulodwa lwe-knowledge economy. Ebese kuthi izikhungo zemfundo ephakeme zakhona e-America zona zibalelwa ku-$818.6 billion US dollars. Kuyavela-ke ukuthi izikhungo ezihamba phambili ngokuhlomisa abantu ngamathuba olwazi iyikhungo zemfundo ephakeme ngezizathu-ke ezisobala. Izikhungo zemfundo ephakeme zinenqalasizinda esezingeni eliphezulu yokwenza ucwaningo emkhakheni eyahlukahlukene yempilo. Mina-ke ngiyayincome kakhulu ukuthi umuntu uma eseze walithola ithuba lokungena ey'khungweni zemfundo ephakeme, afunde azagogode, angagcini nje phela ngalezi ziqu zokuqala lezi sizibiza ngama-undergraduate studies. Nokho-ke ngiyazi ukuthi iningi lethu yini edala ukuthi ligcine lapho. Kuningi okusuke sekuphoqa ukuthi umuntu
ancamele ukufuna umsebenzi kunokuqhubeka nokufunda. Ingcindezi kakhulu isuka emakhaya lapho sisuka khona. Kodwa kokunye kusuke kuyikho ukuthi umuntu usuke engenalo ulwazi olwanele ukuthi kubaluleke ngani ukuthi afunde aze agogode. Akusikhona nje ukuthi usuke ufuna ukuhlonishwa ngokuthi wena usugqoke amajazi abomvu, kodwa inkulu into oyizuzayo kunokuthi ubizwe ngokuthi udokotela noma uprofessor bani. Kubaluleke kakhulu ukuthi uma usuze walithola ithuba lokuthi ungene esikhungweni semfundo ephakeme engabe inyuvesi, ufunde impela uzugogode ukuze uzoba semathubeni angcono okusebenzisa ulwazi onalo ngokuhlukahlukana kwemikhakha empilweni. Uzame noma ukufika esigabeni se-masters ngoba iyakwazi ukukuvulelela kule nqalasizinda yasemanyuvesi, okuyiyona la okwazi khona ukuthi ubuze nemibuzo ebalulekile, uthole nokuqeqesheka kahle ngokwenza ucwaningo, ngoba noma ususebenza la usuke usebenza khona, uma unalamava ocwaningo uyavama ukuthi ubadlule ontanga yakho noma ozakwenu labo osuke usebenza nabo, ngoba wena ngaso sonke isikhathi into uyiqhamukela ngalomqondo wokuthi ufuna ukuxazulula. Abanye beqhamuka ney'nkinga isikhathi esiningi noma bebona engathi ayikho into abangayo. Uyavama ukuthi uqhamuke namacebo azoxazulula iy'nkinga. Ave kukuhle ukuthi uma umuntu ube umuntu oqhamuka ney'xazululo la kuney'nkinga khona, njengoba siyazi-ke impilo ukuthi impilo igcwele iy'nkinga ney'ngqinamba. Kuyafuneka ukuthi uhlome ngolwazi lokwazi ukuthi uma ubhekene nenkinga noma ubhekene nengqinamba, ukwazi ukuthi uqhamuke namacebo okuphuma kuleyo nkinga. Nakhona-ke ey'ndaweni zokusebenza kuhlezi kuzoba nezinto ey'zoba ziyingqinamba, bese kubuya kuziwe kuwena ophethe lowo msebenzi noma owenza lowo msebenzi ukuthi ucabanga kanjani. Uma-ke uwumuntu-ke okutholile ukuqeqesheka ngokukwazi ukwenza ucwaningo, ujwayele ukungabi ney'nkinga lapho. Nanokuthi-ke izinto ziyashintsha, into oyaziyo namhlanje uzobe ungasayazi kusasa. Kuyakusiza ukuthi ukwazi ukuthi uma uthola ulwazi noma kuthiwa lungakanani, kodwa bese ukwazi ukulihlaziya, ulihluze kahle, lube yindlela ozokwazi ukuthi ulisebenzise. Lawo mathuba-ke noma lolo lwazi lokho kuqeqesheka ukuthola kahle uma uzodlulela esigabeni esilandelayo esikhungweni semfundo ephakeme, ngoba lapho usuke usukwazi ukuhlala ubuso nobuso, kungabe udokotela noma uprofessor, ukwazi ukuncela umqondo kuyena nobuhlakali asuke enakho. Akufani noma ezofika enifundise nibaningi, kodwa uma usuke usukulo mkhakha wokucwaninga usuke usukwazi ukuhlala naye ubuso nobuso, nikwazi ukukhuluma ngaleyo nto osuke uyicwaninga. Ngaleso sikhathi ufunda iy'nto ey'ningi kumuntu osuke esenolwazi oluthe thuthu kunolwakho. Leyo nto-ke ikwenza ukuthi ukhaliphe, ukwazi nokuchusha kahle kulesi sikhathi samanje esilawulwa kakhulu ulwazi. Obunye ubufakazi esingabuveza ngey'khungo zemfundo ephakeme ukuthi ngempela izona engathi ihamba phambili ngokuqhamuka ney'xazululo emphakathini eyahlukahlukene.
Sike sabona laphaya enyuvesi yaseTshwane abafundi ngithi babe semkhakheni we-IT baqhamuka nendlela baqamba i-device ezosiza abantu abangaboni emehlweni ukuthi bekwazi ukuyivikela ey'ntweni ezingabashayisa. Kusho ukuthi noma bengeke bebone kodwa bazokwazi ukuthi uma eseya eduze kwento azofika ayishayise kuyona, mhlawumbe isigxobo noma udonga, lento imtshele ukuthi usuyodongweni njengamanje. Okusho ukuthi asezukubaphinka isidingo sokuthi aphathe induku esikhathini esiningi ngoba uzobe esesizwa ile device ukuthi imtshele ukuthi uzohlangana nomuntu la noma uyendaweni eyehle la. Kube ucwaningo olwalenziwa lapha enyuvesi yaseKapa olwaqhamuka ne-CAT scan, i-scan lesisetshenziswa kakhulu ey'bhedlela njengamanje umhlaba wonke. Ucwaningo lwayo lwaqala laphaya enyuvesi yaseKapa noma lwaze laphothulwa e-America, kodwa abasunguli bayo bala eSouth Africa laphaya enyuvesi yaseKapa. Kuzoba i-cloud storage yakwa-Amazon, nayo yaqanjwa laphaya enyuvesi eKapa. Siyazi-ke sonke u-Amazon iyona nkampani enkulu umhlaba wonke ehamba phambili la ekudayiseni noma ekuthengiseni online. Isanda kuvula nje ama-ofisi ayo la eSouth Africa, kodwa i-cloud storage yayo esetshenziswa umhlaba wonke yasungulwa laphaya enyuvesi yaseKapa. Kuningi-ke esingakubala noma esingakulumbanisa ney'khungo zemfundo ephakeme zala eMzansi nezinye nje zasezwenikazi lase-Afrika ey'qhamuka ney'xazululo ey'setshenziswa umhlaba wonke. Singazibala nje, nawe ungazenzela olwakho ucwaningo noma nje ukuqhamuka ekhanda njengoba ubukela lo mbukiso. Usicobelele laphaya kuma-comments. Maningi amanye singawabala afakazela ukuthi ngempela ingqalasizinda yasemanyuvesi isezingeni eliphezulu futhi iyona ngempela ebambe iqhaza elikhulu ekuqhamukeni ney'xazululo ezahlukahlukene. Enkulu kakhulu-ke ingqalasizinda esingayibalula abantu abasemva kwawo lamanyuvesi, singakayi emshinini ekhona. Abantu nabo bayinqalasizinda enkulu, and okunye osekuhlaba umxhwele kakhulu ukuthi sekugcwele bona abantu bakithi noma abebala lakithi kuzo lezi y'khungo zemfundo ephakeme. Bayiphethe, ibona abafundisayo, ibona abaqhamuka namacebo noma ibona abacija imiqondo eminingi eqhamuka nalamacebo noma ney'xazululo ey'gcina zisetshenziswa umhlaba wonke. Ngaleyo ndlela kumele siwushayele ihlombe umnyango wezikhungo zemfundo ephakeme, nazo iy'khungo zemfundo ephakeme ngokwehlukahlukana kwazo kumele siyishayele ihlombe elikhulu ngoba kuningi ngempela ezikwenzayo okunye okugcine kungafinyelelanga emphakathini noma kwabe yindaba ukuthi bekwazi. Kodwa uma usuwenza ucwaningo uthole ukuthi
kuningi okungamacebo noma okuyizixazululo okuqhamuka kuwona. Singeke sangena kakhulu-ke kwipolitiki yakhona kulezi ikhungo ngoba yona ikhona, kodwa-ke ihloko zangelinye ilanga futhi zabanye abantu engathi banamava kuzona. Thina okwethu ukuthinta nje lapha nalaphaya, ukuzama ukuvula umqondo ngey'hloko ezahlukahlukene. Lolu lwazi-ke singalukhulisa lube lukhulu kakhulu, siphinde silibuyise futhi sililethe la ekhaya eduzane kumuntu ngamunye ngamunye, ukuthi-ke wena-ke ungalisebenzisa kanjani lolu lwazi ukuyithuthukisa ngakwezomnotho nokuzithuthukisa nje njengomuntu, ukuthi ube nolwazi ozokwazi ukuthi ulithekele nabantwana bakho noma ulidlulisele ey'zukulwaneni ey'zayo. Ziningi-ke izinto esingayibala okuyizindlela ey'setshenziswayo njengamanje ukwenza imali noma ukuzithuthukisa ngokomnotho, usebenzisa i-knowledge economy noma usebenzisa umnotho oncike elwazini onalo noma elwazini ongalifuna ulithole bese uyalisebenzisa ngendlela ezohambisana nawe. Singazibala nje ezimbalwa njengamanje. Ungasebenzisa zona iy'nkundla zokuxhumana ukwenza i-content ngenhloso yokuthi uzokhulisa, kungabe ikhasi lakho noma i-akhawunti yakho noma i-channel yakho, kungaba ku-YouTube, i-akhawunti yakho ku-TikTok, i-page lakho ku-Facebook, akhawunti yakho ku-Twitter. Uma usunabalandeli abaningi, usungakwazi ukuthi uyijikise leyo nkundla noma leyo akhawunti kube yinto ekufakela imali. Kodwa nakhona kumele ufunde izinto ezithize ukuthi ungayisebenzisa kanjani i-Facebook akhawunti yakho ukwenza imali, ungayisebenzisa kanjani i-TikTok akhawunti yakho ukwenza imali. Kuzoba ukufreelancer, ungasebenzisa ulwazi onalo noma iziqu onazo ukwenzela imisebenzi abantu abahlukahlukene kulama platform engeke ngawabala ngenhla, o-Fiverr namanye namanye. Ungathatha ulwazi onalo ulipakishe ngendlela yokuthi ukhande ama-online courses, uwadayise online noma uwadayise, kungaba ko-Udemy, ko-Skillshare nakwamanye ama-platforms afundisayo noma afundisa abantu. Ungasebenzisa ulwazi onalo kwi-digital marketing, ungalisebenzisa futhi ukudayisa online noma ukudayisa online, kungaba ko-Facebook Market, kungaba ko-Takealot, kungaba ko-Amazon nakwezinye iy'ndawo la okwazi khona ukuvula i-akhawunti, hhayi njengomthengi kodwa njengomdayisi. Lonke lolo lwazi lukhona, lula ezandleni zethu, lukwi-internet, lukhona la ko-YouTube, luko-TikTok, Facebook, yonke indawo. Ukuthi nje wena uzibeke kulawo mathuba noma uzibeke ukuthi wena ucabange ngendlela ezokwenza ukuthi la mathuba uma uhlangana nawo la ey'nkundleni zokuxhumana noma
ngabe kuphi la ohlangana nawo khona ukwazi ukuwabona, ngoba kulula ukubona into ungayithathi notice ngoba uyazi. Kodwa uma usuwazi ukuthi uyazi ngifisa ukwazi ngalolu lwazi olukanje, uzothi uma usuhlangana nayo into ukwazi ukuthi uyinike isikhathi sokuthi uyifunde nanokuthi ulalele lowo muntu okhuluma ngayo, lowo muntu okhuluma ngani. Kuningi-ke esingakubalula nge-knowledge economy, isihloko esibanzi, akusona isihloko nje esingakhuluma ngaso siqede ngosuku olulodwa. Isihloko esibanzi esidinga ukuthi uyinikeze isikhathi ukuthi ulandelele ukuthi kwenzakalani uma kukhulunywa nge-knowledge economy, yini le kukhulunywa ngayo. Ngiyathemba ukuthi esikhulume ngakho la kukhona ozokucosha okukodwa ebese uyinikeza isikhathi sokuthi wenze ucwaningo nawe ngesingawe, ukuze uyihlomise noma ugcwalise emgodlagodleni wakho wolwazi. Asibonge isikhathi osinike sona noma isikhathi osiphe sona ukubukela lo mbukiso uzufinyelele lapha. Uma ulithola ithuba sizocela ukuthi uncome umsebenzi wethu ngokuciphezela u-like. Uma ubona ukuthi kukhona la sibheke khona bese uciphezela lapha ku-subscribe button. Uma futhi ubona ukuthi khona olungamsiza lolu lwazi, uciphezela lapha ku-share, umthumelele lapho ongamthumelela khona, kungaba ku-WhatsApp noma ku-email address yakhe noma ku-Facebook, noma ikuphi nje la ongakwazi ukuthi umthumelele khona le nkulumo. Siyabonga kakhulu, kuze kube ngokuzayo.